Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Abanye-ke baye bethi-ke izindaba zasebukhosini zingezasebukhosini kodwa kubonakala sengazi ukuthi-ke manje ijeke selithanda ugaya ngomunye umhlathi njengoba-ke abangapha koSuthu sebekwazi ukubona ukuthi-ke kufanele abakwamandlakazi-ke bephume endabeni zasebukhosini. Lapha-ke sikuphathele uMax Makhanya kanjalo-ke nobaba uphakela umthakathi wakwandabandaba kwamandlakazi. uMax Makhanya useyiphendulile incwadi yabhalwa uphakela umthakathi ethi efuna kutholwe-ke lowo okuyena kuhamba phambili ekuthenini kufandwe uZonda Magwala ukuprince ke uSimakade kaZwelithini uSimakade ke noma ke labo abaseka uhlangothi ke lo mntwana uSimakade baphumela kobala ekuthenini njeke lapha ke bazodlulisela ke isinqumo kwesenkantolo badlulisele ke phambili njengoba kwazi kwafika la khona ke bebiza ke umholi kwaManazaretha ke uNyazi lwezulu bembiza ngoNkulunkulu kobhoshayo. uMax Makhanya useyiphendulile ke incwadi ephendula kuphakela umthakathi. Sizoqala-ke kuyona incwadi kaphakela umthakathi lena kayikade-ke ibhalile ephendulwe-ke uMax Makhanya nokuyilapho kayecela khona ukuthi-ke makuphunywe kumkhankaso okuthola ukuthi-ke ngibani lona konikeza-ke imali labo kwabasohlangothini lokamntwana uSimakade. Mi angimfoka amakholwa wahlaba lapho kwamandlakazi enhlahleni entabeni yezulu weingane zakwethu. Mina sengibona ngathi wemabutho esilo sengibona ngathi kufanele sike sifune sithole ukuthi ubani lo ofaka imali kulolu hlelo lukaMntwana uSimakade. Ngubani lo muntu ofaka le mali ngoba umuntu uyabheka akulwelwa iqiniso kulento kulwelwa nje ukuthi kuhlezi kunoqhekeko phakathi kukaZulu uwodwa. Ake sicele ezikhulwini zakithi kwaZulu, sicele ezigwilini zakithi kwaZulu, sicele kubantu abasebenza ngobuchwepheshe nabantu abasebenza ngezobuhloli, abanye babo mhlambe basebenza ngezobuhloli einkampanini zabo ezimele. Ngeke kube ukuthi uZulu nje obungaka, ngeke kube ukuthi uZulu bafowethu njengoba ungaka over 20 million wabantu abala kwaZulu Natal ukuthi sebengadidwa ngabantu abawu4. Ubingelelwa yimi udinsi dindelezo kudintsika kwesidikiselo sebhodo likhuluma kuhlatshiwe dekle sathi ukuhlala kwentombe engaphethe kahle kuyawadonsa amehlo etsizwe sikhinde khileketi siyakhumuleka nkuluka nomjolo buphama phama izinqa sesidudla mayibhansi. Ubingelelwa udengezi lokuncinde inkunzi emava vihloma ihlasela ingqonge ngqondo enqobe ngoqhashaqalo gqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqoqazela hlehla kwenqama kuyasabe kancane ukubaqonda ngqoma qede bangqubuse labo maqina sabaqathanisa ingqondo zobuqili inkosi ayiqedwa. Phakela umthakathi yakuzwa konke okushoyo mne wethu. This video ke must be clean as much as possible. Ngifaka inhlamba ukuhloniphe mne wethu ngikubingelele ke mne wethu unjani lapho. No ngiyakuzwa okushoyo mne wethu. Ngizibuza nje umbuzo owodwa ukuthi nina amandlakazi nihlanganaphi noSuthu nina nilifuna uSuthu anikaze nilithanda uSuthu emlandweni anikaze nina nilithanda uSuthu nifunani ebukhosini basoSuthu nina butho lakwamandlakazi. Ngikhuluma kahle impela ngoba ngikhuluma nawe phakela umthakathi owumdidiyeli webutho lakwamandlakazi. Ngithi nifunani ebukhosini basoSuthu ngoba nina anikaze nibuthanda ubukhosi basoSuthu. Ufunani eindabeni zakhona mhlambe komunye uzoqhamuka athi wena Makhanya ufunani eindabeni zaseNdlunkulu ngoba uyena wakhona. Ake ngikuphendule lapho nje bese ngiqhubeka. Thina oMnguni oMakhanya oQwabe sinawo wonke amalungelo okufaka umbono eindabeni zasoSuthu because kusukela emlandweni nje sinobudlelwano obuhle nobukhosi basoSuthu. Sinobudlelwano obuhle emlandweni uma nudinga siyonilandela wona sinilethele.
singomakhanya nje sinobudlelwano obuhle kabi nobukhosi basendlunkulu yasoSuthu. Yingakho ke sikwazi ukuthi sibeke imbono ezintweni zabo lobubukhosi. Ngake ngathi ke ngelinye ilanga mina Max Makhanya angikhothami kwaZulu. Ngangikusho kuyiphi context? Ngangikusho kule context yokuthi kwaMakhanya sinobukhosi thina. La mina ngikhothama khona. Angikwazi ke mina ukukhothamela inkosi enkosini yamakhosi. Mina ngikhothama enkosini. KwaZulu isenkosini yamakhosi njengoba kuthiwa isilo nje inkosi yamakhosi. So inkosi engiyikhothamelayo mina ongamele iyokhothama kwaZulu. Hayi mina ngikhothama kuyo yona ikhothama kwaZulu ngoba kwaZulu isenkosini yamakhosi. So mina angikhothami kwaZulu ngoba nginenkosi kwaMakhanya. Onjani umuntu okhothama kwaZulu? Umuntu ongenayo inkosi. Umuntu ongenabo ubukhosi kodwa futhi noma ongeyena owesibongo sakwaZulu uyakhothama ke kwaZulu. Manje mina kwaMakhanya nginobukhosi engikhothama kubo. Angidlule futhi lapho. Ningenaphi nina amandlakazi ezindabeni zasoSuthu? Niqale nini nina ukuthanda ubukhosi basoSuthu? Ngoba umlando uveza ukuthi uZibhebhu owayehola ibutho likaMandlakazi nebutho lakwaMandlakazi baluhlasela uSuthu baze babulala isilo uCetshwayo. Uma beqeda ukusibulala isilo uCetshwayo abagcinanga lapho baphinde babulala izethenjwa zesilo uCetshwayo. Amabutho ayeyizethenjwa ayangamashumi ayisishiyagalombili 80 bawabulala ngosiko lenkemba. Abagcinanga lapho baphinde bagweva laba bakwaMandlakazi. Nina phakela umthakathi niholwa uZibhebhu iqhawe lenu naphinde navimbela isilo uCetshwayo ukuba singayi kofihlwa kanye namakhosi asoSuthu lapha kwaNobamba Ondini. Navimba nina nihlangene nabelungu amangisi. Navimba nina nangempela isilo uCetshwayo sagcina singafihlwanga kanye namakhosi asoSuthu lapha ya Ondini kwaNobamba. Safihlwa noma salahlwa enkandla. Mandlakazi niyoyibuyisela nini inkosi isilo uCetshwayo? Niyosibuyisa nini isilo sibuyele oSuthu siyofihlwa ngokomthetho wamakhosi wonke oSuthu siyofihlwa Ondini kwaNobamba? Niyosibuyisa nini ukuze nikhombise phela ukuthi nina seniyabuthanda ubukhosi basoSuthu? Niyokwenza nini lokho lo ma damages lawo enawenza endulo? Niyowalungisa nini ngoba kuze kube yinamhlanje isilo uCetshwayo silahliwe enkandla, asikho Ondini kwaNobamba emakhosini wonke asoSuthu? Niyoyilungisa nini leyo nto leyo? Namhlanje nina seniyabuthanda ubukhosi basoSuthu. Angithi nina nigcinanga ngokubulala isilo uCetshwayo naphinde nabulala indlovukazi uLokhuza. Naphinde nina nabulala indlovukazi isilo uCetshwayo esasikade sifakwe kuyo ngosiko lokufakwa kwaloyo osuke ezohlala esihlalweni. Indlovukazi nayibulala nina. Nayibulala leyo ndlovukazi leyo konje kwakubani okaNtsiyane. Nambulala nina uNtsiyane owayezalwa kithi kwaQwabe. Njoba ngishilo ukuthi sekusukela emandulo nje sinobudlelwano obuhle nobukhosi basoSuthu. uNtsiyane owayezalwa kwaQwabe owayeyindlovukazi oSuthu okwafakwa kuye ingonyama uCetshwayo ngosiko. Nambulala nina okaNtsiyane. Anigcinanga lapho. Kuningi Mandlakazi enakwenza nina. Nimelana noSuthu nithengwe abelungu. Nithengwe abelungu amangisi uZibhebhu
elwa against uSuthu enqoba ebulale bhubhisa lapha oSuthu uyiBhebhu ehlangene namangisi. Uyakhumbula eniphakela umthakathi ukuthi ukuphelelwa amandla kobukhosi bakwaZulu kwenziwa uye ngqo uyiBhebhu wakwaMandlakazi. Uyakhumbula yini lokho? Niyowalungisa nini lawo maphutha njoba senifuna ukulungisa amaphutha njena asoSuthu? Niyowalungisa nini amaphutha enziwa ibutho nina enawenza? Kuze kube namhlanje silucetshwayo silele lapha enkandla. Sidinga ukulandwa. Siyobekwa ngokosiko lamakhosi asoSuthu lapha kwaNobamba Ndini. La kwakufihlwa khona amakhosi. Kuyeke kaShaka siyoxoxa ngelinye ilanga ukuthi uShaka yindaba yena afihlwa lapha ya eLokhuzeni. Lapha sengikhohliwe lapha la uShaka afihlwe khona ngoba nakekho kwaNobamba. Kodwa ke okukaShaka ke kuhle khona. Siyoxoxa ngelinye ilanga. Kubhlungu okwesila ucetshwayo esabulawa ngomkhonto sigwazwe ethangeni ngomkhonto obhiliwe ngemithi. Safa kabhlungu isila ucetshwayo sifela einhlungwini zenxeba elalisethangeni ngomkhonto wawugcotha umuthi. Sigwazwa uyiBhebhu wakwaMandlakazi nebutho nina noyilungisa nini leyo nto leyo? Nifuna ukwazi ukuthi uhlangothi lesila uzonda amagwala lifando ubani? Senisitshelile yini ukuthi uMisizulu ufando ubani? Nisitshela nini ukuthi ufando ubani uMisizulu? Hayi uyibukile nje lapha kwi-press briefing yabo bekhuluma ngoShembe. Awazi ukuthi uShembe uyena owaba elinye lamathuluzi ngokuqeda nya ngamandla asoSuthu. uShembe waba elinye lamathuluzi ngokuparalyze amandla obukhosi bakwaZulu. Awukwazi lokho? Awukwazi ukuxoxela ngelinye ilanga ukuthi uShembe waba yithuluzi eliqavile ukuparalyzwa kwamandla asoSuthu. Yibutho lakwaMandlakazi elaliholwa uyiBhebhu kanye noShembe. Baqeda ngamandla asoSuthu. So nilungisa nini lezo zinto phakela umthakathi?